Sanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Wanikela. Oh. Ah. Indodana yakho. Ah, mabhede amahle. Ake ngiqale ngokubonga. Singakayiqali nje inkonzo yethu yasentabeni. Ake ngiqale ngokubonga. Njengoba siphuma okhwetheni onzima kakhulu. Nimbonile ke noSathane ezama ukusinyakazisa, ezama ukusilinga. Kodwa nama nathi ha ngiyabonga. Ngiyabonga abantwana baseBedeside ukuhlonipha ukuthi nisivumele siwuphathe umsebenzi wenu, niphinde nisiqoke futhi. Nithi hayi naba abantu. Naba abantu. Kusho likhulu kuthina siyabonga. Siyabonga nje, sibonga siphezi bantwana bakaNkuluNkulu. Noma phela izitha zikhona la phakathi kwethu. Kodwa ningayikhohlwa into enayizela kuleli bandla. Nazi ukuthi nizela uNkulunkulu wenu ophilayo. Hayi ke ake ngiqale ngokuvula incwadi ukuthi sivule inkonzo yethu yale ntabeni. Awu, awu, awu. Nazi ke izimo ebengikhuluma ngazo. Izona zimo lezi ebengizisho. Kodwa ngoba thina sikhonza uNkulunkulu ophilayo, ositshenayo, osifundisa ukuthi yehla uma umuntu uzethobe noma uSathane efika. Noma uSathane efika. Wamuhle, wamuhle, wamuhle Jehova. Wamuhle, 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 wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. wamuhle. Wamuhle, wamuhle, wamuhle Jehova. Wamuhle, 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 wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. wamuhle, wamuhle. Sanibonani bazalwane. Amen. Siyaxolisa ukufika late, besabambekile sinobaba uNsika. Besalungisa into ezithile njengoba nibona ukuthi siphethe amanandi nandi namhlanje. Siphethe usweet wento, inkosikazi yakhe umama wenu lo umama uNsika. Thani ni shine mama uNsika shine. Shine, Mamunsika shine. Yebo yena. Yebo eheneke. Ngizile ke kube kwaba nokhetho. Njengoba kade sivotela sivotela ubuholi obusha bebandla. Ngizwa kuthiwa khona abathi bawinile. Bathi bawinile mabesho, kodwa ke siyazi sonke ukuthi kube nomkhoshosho bekhona, kube nesandla semfene. Sisazoqala phansi bangcwele, ningakhathazeki, sisazoqala phansi kabusha ukhetho. Kodwa kwamanje kwanamhlanje sinobaba uNsika. Ubaba uNsika uzosithulela umkakhe. Njengoba beningazi ukuthi bekade ngiyibamba mama umfundisi. Namhlanje siphethe ungqo. Siphethe umakoya kamama umfundisi namhlanje. Angishele kubaba uNsika. Oh. Dlamini. Hayi alimelele ubhasi. Hlala phansi nalezo zinkuni oziphethe. Hlala phansi Dlamini. Wemakatha. Hlala phansi. Izinto ezozozenza la esontweni kukhonzwa. Izinto ezozozenza la. Bazalwane nxeseni. Lo mama lo angazi bakhona nabangangiqulelani nabamkhiphelani. Ngoba manje ngiyamazi unophazamiseka. Unakufa kuni wena msesi wakho? Kahle kahle ma. Hlala phansi Dlamini, hlala phansi. Nxeseni Hlala phansi. bazalwane. Ufuna ukwenza Soqala manje. ukuxova okwenza lapha emzini wakho uzokwenza nala ebandleni. Wakhulu. Uvumela noma wakhe akufake kule nyaka ayenzayo. Atshele inkosikazi. Ye wena nonkosikazi umthatha Ngoba wena. nazi ukuthi uma mfundisi omusha bekuthiwa uzoza, sengifikile ke bazalwane, ngigcwele nje indlu ngoba ningibona. Ningamnaki uMasibisi, amaphilisi akhe siwakhohliwe. Hey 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 ndokuqalekisa. Hlala phansi uDlamini. Hayi. Ndokuqalekisa. Ye wena. Mama uNsika ngazi noma khona amazwi noma uNsika ngabeka. Amen bazalwane. Akona kamphelela wena. Hayibo. Akona kamphelela. Bazalwane, njengoba bengizwile ukuthi ke khona umama umfundisi omusha, umama Nsika. Njalo. Yimi ke loyo bazalwane. Inkosikazi. Bazalwane uJesu wanyuka, uJesu wanyuka, uJesu wanyuka, uJesu waswafika phezulu bazalwane. Afike wama. Wayimela nje. Wase uJesu esephumulile wase wehla. Yeah. Wehla futhi uJesu entabeni. Wehla uJesu entabeni wafika phansi. Wayesekhathele phela bazalwane wafike wama. Ima ke Jesu. Uthi uphazamisa umkami eshumayela. Yini le ifakile? Yini le? Awuyazi lento. Ima, yini le? Into leya abantu abagcotshiwe. Hayi. Abangigcotshiwe nje. Okay. Sengamane kuyekweke. Yabona ke? Sengamane kuyekwe kwalento eyenziwa lana ke. Ngizwa ke manje ukuthi ngithini? Yabona abazalwane ngaba sisukumele lento. Oh. Yokuthi ke manje siyobiza abalungu amadala aleli bandla manje. Ngempela. Sekuyisikhathi ke manje sokuthi Omfundisi uNdabandaba babuye emakhaya njengoba sabahlalisa phansi. Babuye kuzokhulunywa manje ngoba uma kathi awuxakile manje. Usibusela lo mkhufefa lo mfana uzobuyisa lesi sidaba sale ntombazane yakhe. Uzothi la izoboma umfundisi waliphi lona ibandla. Unomona. Ungasangifile. Ungasangifile hayi leli. Unomona Awuzongithulisa wena. esimnyama. Uqale kusoba. Ubaba uNsika. Cela nisiphumele nilandelana njengokungena kwenu. Wedlamini. Wedlamini. Asindawo la. Sizobiza ubaba uNdabandaba. Obaba uMpanza bayeza manje la. Uyangeqa mina. Ubani wena? Unamba bani konje wena ezinambeni zizonke? Uyangeqa. Bafundisi wokunuka. Muni. Ngiyinsizwa. Nini? Umfundisi wethu. We Mamgumede. Mamgumede hlala phansi ngicela ukukhuluma nalo mama okuhlanyisayo. Awuhlale wena. Hlala phansi. Usukume Hlala wena. la. Hlala la phansi. We Mamgumede. Yini? Ibizwa ngani lento yenzayo? Ibizwa ngokulungisa izinto. Thula Dlamini Ulungisani, ngikhuluma. mfundisi wami? Ulungisani? Silungisizwe. Akona ezweni la. Sikhonze country mfundisi. Yebo mama Unsika. Hey, mamthulisi. Khona lakhululiwe. Uma wena lo. Kona ejikini ngamphelela. Uyezwa? Umthetho ibizwa ngani lento eniyenzayo? Yazi ngizobaqalekisa labantu. Okokuqala Baqalekise wena. baba, baqalekise. Awukhonzi ngisho ukukhonza. Usuphanga usuzohlala endaweni la kuhlala khona abantu abafundisi. Awukhonzi ngisho ukukhonza ebandleni lethu. Athi uJesu bazalwane. Yeka yonke leyo. Iza ngisho umanikiniki. Wemanikiniki. Bazalwane ningibona nje ngimaniki nje bangithathela Hlala phansi ezansi. Dlamini. Hlala Ngathi phansi. siqale sesinyuka Mengabe uyayazi siyaphezulu. into ekufanele. Ngicela ngithathe le mkhovu yakho yomibili uphume la. Mengabe uyayazi into ekulungele kuleli bandla. Mengabe uyayazi into ekulungele. Uzophuma nale mkhovu yakho. Ungathuka abangcwele. Uyaqhubeka. Uyaqhubeka nalento yakho. Masibisa ukwazi. Uyaqhubeka. Angithi sokhonza. Wema- la. Uyaqhubeka. Umuntu akaxoshwe endlini kaNkulunkulu. Uyafuna sekusingini sebandla. Uzokushaya umlilo wezulu wena. Enkonzweni. Lalela ke ngikutshela. Ngixosha abantu enkonzweni. Mfana Dlamini. Yabona ke le ndaba mayike iyafika kubefundisi bekhulu. Wangibiza ngomfana la nkosikazi. Niyahamba la. Wangibiza ngomfana. Ngikuphinde ukhonzela kuleli bandla nalo mama. Angiyikhulumela vela akakhonzi. Akabhabhadiswe ngaze akhethe ngisho inkosi yami Ngiyakhonza mina mama Ye wena. Uyamazi Mina kahle umama lokho wena. Uyamazi Uyamazi kahle umama. ngiyaphuza. Uyamazi Amakhosana umama. ayaphuza. Izwane, Hey wena. nizwela ngethi usivumelene. Uthi Uyaphuza, sengijaja ngoba Christian. uyaphuza. Wedlamini. Christian, Ngicela ngiyaphuza. ukuthi uhlale phansi sikhulume njengamadoda. uJesu wenza Wedlamini. iwayini Dlamini. baphuza abantu. Yebo. Ngithi phuma Wedlamini. wena. Ngicela umama Unsika Ngiyaphuza, acacise indaba Christian. especial. Mama Unsika Ezansi la especial. kaMbhele kune special. Buy one get one free. Shuthi uthenga okukodwa, uthola okunye okukodwa. Uma behamba nathi bazothola ispecial. Bazalwane ufuna ispecial. Wena Ukuhlala ngiyakwazi, phansi, ngiyakwazi sikhulume wena njengamadoda. sihle sidawe Wena kaMbhele, ngiyazi uhamba nawe. Uyazazi umkhokha ozibizela wona. Usuka kaGumede uzokwenza ihlaya ngesonto. Sowuqedile ukwenza amahlanga ngomzi kaGumede usuzokwenza ihlaya ngesonto. Cha lalela. Uthatha le ngane uzoyifaka kule nyakanyaka oyiyona. Mangabe Ufaka masibisi uthatha lo mfana lo lesiwunga ungasomfana esilandelana nawe. Uzobafaka kule nto yakho yenzayo. ngeke ngisolokhu ngilwa Uzoxova nawe. ibandla la. Lalela-ke ngeke ngisalokhu ngikhuluma ngiphikisana nawe ngoba yonke lento le ingcolisa abaholi bethu, ingcolisa nobaba uNsika nomndeni wakhe. Kade lwangcola. Lalela-ke into esizoyenza, Ngcolile vele. ngilalele phela. Into esizoyenza njengamanje sizophuma thina sihambe nabazalwane bethu. Vele niyahamba. Usale la entabeni. Vele sisele vele Eh, sivele usale nalo mhluntuvu wena uthole enye indawo yezo. Uthole omunye umuzi ozohlala kuwona. Uhambe uyohlala nalo. We Mamgumede. Asihambeni bazalwane. Wamuhle, wamuhle, wamuhle. Wamuhle Jehova, wamuhle Jehova. Wamuhle, wamuhle, wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle, wamuhle, wamuhle Ningahlupheki bantwana. Jehova. Yabona ekholweni izinto ezikanje Wamuhle ziyenzeka. Jehova. uNkulunkulu usuke ekuvivinya efuna ukubona ukholo lwakho phambi kwakhe. Ningasuswa makatha. Wamuhle Jehova. Buka nje ucathi singahlulwa njengamanye amakhukhu. Hlalani lapha bazalwane. Wamuhle, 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 wamuhle Jehova. Kodwa masibisi ithiwa nto nje. Wamuhle Jehova. Mhlambe wena njengomuntu omdala ungayichaza into nje. Hayi bazalwane lana kusaqhubeka kona ukulingwa mina nginitshela. Loya mfazi ngihlala naye ngiyamazi vele impilo incane. Wamuhle, wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle, wamuhle, wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle Jehova. Wamuhle bazalwane, sizoyivala inkonzo kanamhlanje. Sizobuya sikhonzele ilanga sekuhleleke kahle kwamanje asihambeni semakhaya. Sidlule lapha kaMbhele sisho sisintu. Sikhona phela nezimfamo. Ngicela sivala amehlo. Sike siyikhulekele lento. Baba, Ah, ngifela. ah Nkosi.